Yo sanibonani molweni Dumelang khamba kanjani etaholo afethu Ntobe komnguni niyazi nani multiple streams podcast sakhona afethu namhlanje sise exit eMlazi if usa Durban KZN bafethu niyazi ke exit ziyakhipha is the most popular shisanyama in Umlazi jikelele yabona ngisho shout out to Umlazi bafethu shout out to exit so namhlanje bafethu siphethe nezinto zakithi bafethu lana sihamba ne cognac namhlanje abazi cognac niyazi bafethu ucream abazi kuthiwa Blue Ridge kahle kahle yabona ngisho I cognac so akuzona into zakho umzambia no relax so khamba bafethu hamba kanjani bafethu ni grand first Siyaphila mfethu siyaphila unjani? Siyaphila mfethu igama ubani mfethu Sibongo wakephi nje ngawe nje bafu Usandile wasePilani nodaba bamazi ngompintsho ngihlala khona ePilani ngize la nami ngizoshaya ijoin ebusiness uyazi ke na showcase shout out to Pilani mfethu shout out to Umlazi wonke jikelele so ushaya cognac njengamanje ngithi yeah ngishaya cognac mfethu cognac into zakho noma cognac mfethu into zami awuthi ushaya uKhisimusi akona uKhisimusi namhlanje ke yabona icognac mfethu into egrand kabi kumina ngoba yabona ekseni uma ngivuka angaze ngiyilule ngithi kungadleki noma kube njani iyashiblika nje sweet dodwa lo issue asibonge uDlu Rich ubafo showcase siphethe cognac njengoba bafethu uthi is a cognac brother ushayela isigazo eshayela icognac angobe choma is lifestyle yabona ngisho nje ubesho bafu ukuthi ufuna ukuvuka ekseni eqaqekile nungabi nelokhu nje ube nepapalazo angibi nalo ipapalazo ngokuwa ngidle mina so icognac iCavasia ikune ipapalazo hayi nginiki ipapalazo angibi nalutho nezwa ngidlele nje umpintsho wakithi kutheli showcase nezwa futhi cognac wafethu is the smooth cognac akona lo tshwala lobu ophuza fethu uthi uvuka ekseni uma ngathi ushawe ngembazo noma inini showcase shout out siphathe nomnyubafo lana fethu naye is also a cognac brother ngifuna introduce asitshene ukuthi ubani igama lakhe Isibongo usuka kephi indaba ethana ngaka icognac especially iCavasia sure bafo fere abanjani uthozane fethu ubhengi Isibongo ya ngisuke eMlazi nami kawayi shout out to Umlazi shout out to Umlazi wonke bafethu shout out to baby mama wonke umuntu wafethu bafona icognac fethu uthandelani cognac bafo njengoba seshilo bafo sekukhavela okuningi uthi uvuka nje kusenje kupoliwe yabo nanokuthi kuncane ukuthola ibhomu la khona yabo uhle umzambia uthole weConnect kahle kahle nje sengiyakutshela hayi umuntu ophuza iConnect kuyacaca ngeke uvela uzophuza enye inhlobo uzoqhamuka uzothi uzophuza iConnect ngubani so bethu nje ngiyajabula ukuphuza iConnect ngiphatha kahle and enye into futhi birthday yami namhlanje so I'm just celebrating my birthday yeah bethu 40 years bethu ngiyabonga awe birthday wafo from iConnect ngizomemba ngosuthu nje kulongiqhubeka kanjalo impilo injalo ziyiConnect ngiyabonga ama brother siyabonga kakhulu first so kahle kahle nizo celebrate birthday namhlanje yeah birthday fethu yamfowethu lo hayi zombungaza nje sithi sishayani iCavasia exactly iCavasia baba kumnandi kupoliwe asibonga kakhulu so manje kulo iyashiblika iyazehlela uyizimlika lana iyashiblika ukuthi uyiphuze uthi uyiphuza ukuthi ubuhlina uhlinda hayi uhlina smooth hayi smooth ayisi nje uthi manzi akho amancane relax kuhambe hayi bafethu nayizwelala abantu laba iCognac abayimarkethi bashaya yona vele nje lifestyle yakhona nje iCognac bafethu ubonile etafuleni nawe uyabona ngiyabona ukuthi sazoyiphuza kodwa ngiyacabanga ukuthi nawe uzoyifaka enye ngaphezulu ngiyaphoqa birthday gentleman ngiyaphoqa bafethu otherwise bafethu bongakhulu bafethu nijabulise nenza show ni ba safe bafethu showcase bafethu yeah bafethu nezwa bafethu we still here kushaya iCognac bafethu this is a very extraordinary cognac smooth very smooth yabo if I know how to speak French menza ukutshela is French this thing yabo kodwa manje I don't know how to speak French yabo cognac bafethu is the best yathola everywhere jikelele bafethu ayitholakali ngomzambia
So shout out to Multiple Streams Podcast, shout out to Umlazi, shout out to Exit Bafetu. If you want the best place to be in terms of vibe, umdanso, umswenko, Cavassier, Cognac, is Aga Exit Bafetu. You can't miss it. You can't miss it. You can't miss it. Abonje, it's a punchline for manje exit. Kodwa manje is the first, is the entry. Asemlazi. Ungena ngayo nje umlazi futhi exit futhi nawo uphuma ngayo. So shout out to Exit Bafetu. It's a beautiful day today. Sponsored by Cognac Bafetu, Cavassier. Shout out to Cavassier. Showcase.